Sanmalani maleng yapshe tumelangi Sanmalani maleng yapshe tumelangi Sanbonani molweni bushengi mulang sanbelela utsana mngela kuzinza kasebuno kenaphila iphile nje simonkhuleka ukuthi subscribe stona mokenezeli uqinezela kuzoboqala nqa uthola amavidiyo amabuso poster siyabonga futhi sipele ezinye esinjipela asikhuphuke nazo ngalesikhathi la ngempela sipele double tina ngempela phana usikhumbo sentambo finezela ukuthi kuzoba intambo ngazo ngempela phana i8 zakhe uMay kwenzekela ukuthi ngempela uveza ivideo yakhe thizeni la ngempela ade khona ehlele emotweni nje ekhuluma ethi useyakwa yani impela yestudio njengamanje uyodedela ungamboto album ethi uphetheke yona inyoka yodumo leyahleli nayo lapha ngempela esihlalweni sakhe sepassenger ethi yona le awusha ngama hit kodwa mhlambe ikhumbula la video kodwa uma ungayiboni ake siyibone ukuthi chine video lapho nayo le video la khona nawe umnazo wemali ngihamba nawo umthatho indaba thina sikufihlika ukuthi ukwenza akufi umuntu la nayo indoda esebenzayo ayimanje ukufika nazo uzokhathala nje ube udabu sihamba mafutha segoli mama awubambe ikhanda siyokwenza isithi yasigwebo manje entsha abantu bazoyithanda futhi azungile bafutha uyu umthatho indaba Chindeze ukuthi ngempela usikhumbo sentambo bese kwakuthi ngempela lapha kuyilo isolezo bese kwathintakala kwathiwa kahle iqhamuka kanjani indaba ukuthi ehlala nenyoka noma udaba lakho lokuthwala nje lakhuluma ngalo lapha ngempela ethwele bese liqhubela phambili abantu belokubethi ngempela usikhumbo sentambo uthwala kodwa mina ukubuka kwami ngibona sengathi inyoka lana ethule nje angazi ukuthi bithulwa ngalephi kodwa nje inyoka ivama ukuthi inyakaze kodwa ke bese nayo futhi yaphendula ngempela lapha mayibuzwa khona kuyisolezo ukuthi kutheni ukuthi ngempela ke ebebonakala nenyoka noma futhi ukubuzwa nje ngokuthola kwakhe la khona ngempela ukubhaliwe khona thiwa bese wabuzwa ngayo inyoka wathi inhlwathi engibonakala nayo ibifile yashayiswa imoto yomunye umuntu engimlandela ngenxa ukuthi yashayiseka phambi kwami ngayithatha ngashutha nayo ngezidlalela angizange ngihambe ngisho nayo kodwa yahamba noyayishayisile mina ngithwele futhi ngiyakusaba ngoba ngiye ngizwe kuthiwa kunawo umthelela omuhle kumanje nginonkosikazi nezingane futhi ngisazothatha omunye unkosikazi angikwazi ukuthwala ngezinyoka ngoba thiwa zibuye zihlukumeze umndeni wakho lapha ngempela kuthiwa usikhumbo sentambo usho kanjalo ke lapho eyiphendulela nje ukuthi kahle yena akathwele kanti futhi ivideo leyana wayethatha kwinyoka eyayifile abaningi bekhuluma impela bethi ngempela umculo kaMaskandi uthwele ngoba nayo ngempela phana bethi uyahlambuluka usikhumbo sentambo ngendlela bekungayo nalesihloko sakho ngempela phana kulo isolezwe bekuthiwa uMaskandi uyahlambuluka ngokuthwala ukuthi ngempela ke usikhumbo sentambo akathwele ngokusho kwakhe kodwa ke nawe akuyibukela ivideo yakho ngempela phana inyoka uyibuka ukuthi mayibuka kungaba ukuthi ngempela inyoka ifile njengoba esho ukuthi ifile ishayiswe imoto okanye ibona ngathi yaphila futhi isikhobo sentambo uthwele nje shuvu lakho phansi comment section usho ucabangani bese ubothi nawe sidibana ngokuzayo